Kuhle masosha kuhle. Okhulumayo nombuso wakwaNdlovu, uNdlovu ugatshena uboya benyatha obusonga busomluku noma khwela ngokukhwela ingonyama. Masosha ngizobonga amandla enkolo yakwaNtu phansi kwenkosi yomoya ubaba uLizwe Lezwe. Kusho ukuthi masosha ubaba mayekhipha intsebenzo zokuyobethela ngeke ngaba nokuthonga ukuthi kufanele ngiyidonate ngoba bengithi ngeke ngiyidonate anginayo imali ngayikhanyisela ngabaphathisela ekhaya. Ngithe sengibaphathiselile bafike babethela benza njengoba dengishilo kweqa usuku olodwa ngolwesibili bathola inkukhu esangweni. Inkukhu yakhona inqunyiwe ayinalo ikhanda iboshwe imlenze intambo yakhona ihamba ikhandwa amafindo. Ngizobonga kakhulu amandla enkolo yakwaNtu. Lo mlingo utholakala just after nibethelele ekhaya. Yebo bafike babethela mholi kwadlula usuku olodwa kulolu lwesibili bathola lo mlingo lo. Wona lo mlingo. Yebo. Bokunjani ekhaya before? Ekhaya bekubheda kakhulu akuzwanwa akusetshenzwa sonke asisebenza basabatohayo abondle ekhaya. Kusho ukuthi nje masosha kuyabheda kakhulu kufa imoto ayikho into ehlanganayo. La ngumlingo utholakele kusho ukuthi nizawuqala ukukhululeka ke manje kancane kancane nezinto zivuleke imfihlakalo anibusise. Ngiyabonga.